Mqhwekazi Sanibonani. Yeah. Introduce herself. Bangithi Q wena uthi Mqhwekazi Q. Mqhwekazi. Sanibonani Mqhwekazi igama lami Zamachiliza wakambambo, also known as MC Wesizwe's photocopy or uSiqephe the Queen. As you know guys, uSiqephe the Queen because nalento ekuthiwa iHymen. And guys, we finally have our own podcast. Can you please make some noise? Hello guys, singaze sijabule kangaka abantu bethu for our own podcast, but sothi abazi ukuthi what is a podcast? Yini podcast guys? What is a podcast? Okay, and that's what's happening with the mic. Home point updated. 1, 2. Yes, Samtanda. It is a live stream on show that a group of people discuss for something. Very good, guys. Guys, it's getting via video, via audio, guys. Yeah, go on your host, go on your audience, go on so but guys. And we must say single guys. This is a good platform for you. This is a space, guys. Latina service discuss corner. Isn't this affects amajiji? It's all about amajiji. It's all about you as Ukhawegazi. So let's about real stories la. Sizo negotiator la. Those are the voices of others. And you are going to enjoy the moment. Single Ukhawegazi. So today we've got ladies held up here. We couch. They're beautiful ladies. A corner. Oh, I thought there were 5. How come there are 4 now? Oh, okay. The other one. No, go back to your space. Solomon is a bump. 5 ladies are corner here. As of them, a share a Nazi. Come this way, everyone. Ladies to introduce themselves. So step them out. I'll technically say the side. Okay, uhamba ne-audience. It's angazi ke mina ngithi ezabiyozala komuntu bakithi kuyobonakala seqhwa angazi. And ladies, siniyezi ithuba nizintroduce. Someone? Yeah. Saphila igama yamela uliqhwawe. Ngugumede mina umngeke phakathi. Ngiyajabula ukuba nani namhlanje. Guys, namhlanje igama lami nguMpilo Ndlovu umamhayes abangazi ngompilo abanye. Ngiyabonga. Sanibonani. Yeah. Naze nabahle guys. Okay. Igama nguNonkosi wakaqamba. Kaqamba ushawade umlothu oshawade indlu namakhasi ozoshawade. So, welcome to our podcast, guys. Welcome, Kanisha Linizando. Sanibonani igama lami Abonga Isibongo ngoba kuyisoso manager noNkomo Ingwane uMageza uMahlebezo kaNkhonkandla. Sanibonani Mqhwekazi. Hi. Igama lami Nkosimafungwase Bakakhuzwayo. Well known as Maqabe Wodumo, umphathi wesiphepha siphakamisele phezulu. Ngihamba edwana engaqhuzekakala umqambo wendlela. Yeah, thank you. Abantu bazimisha ithakazelo zabo isikhomba ukuthi lento yesintu ihleli kubantu idlulile akusibo nje just Uqhawekazi ngegama abantu abakhohliwe laba suka khona because umuntu okhumbula ukuthi usukaphi uba ne-direction right empilweni. Thank you so much ladies for your introducer. Today we've got this topic sele how many months siye umkhosi womhlanga 1 month yinye yodwa nje inyanga esiyodwa vo sibhekele khona emkhosini womhlanga. So today sizokhuluma nani sithi ladies, is it still relevant for intombazane to attend umkhosi womhlanga? Umkhosi womhlanga ngabe usase nekusasasa
noma usaseyintombi impela ethathelwa phezulu and okusafuneke amantombazane aqhubeke ayi-attend. Yilo namhlanje sibhekile esikhuluma nabo ukuthi ngempela ke ukuya emkhosini womhlanga kusase-relevant yini. So these ladies on the couch baqhubekazi, they are saying no. Bona nje ukuya emkhosini womhlanga, it's a no. It's a no-go area. They've got their reasons ke. Basohlala nathi ke basazisa ukuthi why are they saying ukuya emkhosini womhlanga it's not relevant. Of which ukuya emkhosini womhlanga it's something eyabuyiswa in 1984 ibuyiswa uKing Goodwill Zwelithini okaBhekuzulu ethi intombi zonke zakwaZulu ufuna zihambe ziyobamba umhlanga as it represents our culture, as it's all about our heritage, it's all about creating unity kwintombi zakwaZulu, it's all about respect of culture yethu nokuzazi nje, it's all about purity enganeni yentombazane mangabe isakhula. It shows ukuthi umuntu osukuzazi ukuthi uya. So but these ladies on the couch banembono yabo esihloniphayo futhi esizoyizwa la besichazela ukuthi why they saying ukuya emkhosini womhlanga in 2026 ngokwabo bathi akusekho relevant. Ladies sekungokweni manje because emhlangeni akuna privacy nje esekho. Uma ugeze emfuleni abantu bathatha ama-video, they don't care ukuthi wena ucabangani as umuntu. Abacabanga ukuthi mawusubuyela esikoleni abantu bazokuthi hawu usibani simbonile unamabela lengayo. Like it's something that engasiphathi kahle as amajiji ngabo. Ayabonga ethi ukuya emhlangeni it takes away your privacy. Especially the queen. Emhlangeni back in the days hayi manje intombazane ihamba laphayana naked, manje ithi naked belingekho iphedi. So where was privacy then? Mangabe singaqala sibile indabeni ye-privacy. Why privacy whereas wena uyintombi eyiqashayo you are still pure wena? Why usufuna privacy? Privacy for what? Emhlangeni uyogeza emfuleni. Yes, uzogeza emfuleni bebuka abantu and bebonga ubuhle beAfrika sicephe bethi hey nazi azakhona intombi zaphuma intombi zakithi kwaZulu. Sicephe lapha. I definitely say okay, veiling it's part of culture, asnagging with being naked and stuff. But the problem is when people start recording and doing again on social media, which is invading our privacy a lot. Because people are on social media, trend, and that's very wrong. And these days, mhlawumbe ukuthi vele usunabantu abazokutrendisa and abazoyenza ukuthi nalento yobuntombi ingasabukeki ngehlo elihle. Kanti ke sebahamba phela nalabo malume sasibathemba sekhona malume abalumayo. Yeah, ayabonga ukuthi ke no, but ayabonga ukubona konke umkhosi womhlanga that's where vele siya khona singenandaba singaqhizile eqakala sivela ngamabelethu siyithemba because singamatshitshi i-body shaming ingekho ungenandaba nokuthi izinqa zincane izinqa zikhulu izinqa imincekile imincekanga ngiyintombi yakwethu ngiyayithemba. Mina ngizophawula nge-privacy nami because khona labo abantu besilisa abanelihlelile mesiyogeza esho umankomo ukuthi kuyashuthi khona laba nje abanehlelo besilisa bakubona uhamba la bathi lo uzomdlenga la ukuthi sebembonile ukuthi ume kanjani ngendlela akhe ngayo. So ngithi cha abantu bemhlangeni. We respect your opinion ladies kakhulu. Ukona konke it's all about ukuthi emhlangeni bekushintshe indlela zabantu abasuke bebhekelele lapha yabenza sure ukuthi you guys are safe. Ungabi khona abantu abakhipha amafoni sebethatha ama-video angagcina esevela kabi ku-social media. Nibhekeleke kahle. Lokho akusho ukuthi singasayini emhlangeni. Ukuya emhlangeni is still part of our culture and it's relevant for intombazane. Only if ungabhekelelwa indaba ye-privacy. Nami ngicela uku-add kwi-privacy. So emhlangeni ngiye last year. That was my first time. Yokade ngifuna ngibona iy'ntombi zizinhle. Kodwa manje I feel like akusayenzeki njengaqala into engangiyibona akusiyo le ngiyi-experience-ile emhlangeni. It's whereby ngoba manje sisemashobeni there are taxi drivers abadlula kuba khona ama-camp afike ekuseni. So kule bridge esigezela kulo like basibona ukuthi siyageza u-taxi driver basekho right omunye nje wayesemile engafuni ukuhamba ubuka iy'ntombi. So that I feel like manje asekho protected ngoba sithi ukuthi protect abantu besilisa even sigeza bakhona
sibalekela izinto ey'kanjalo emhlangeni because kuhlangene iy'ntombi. Manje masifika emhlangeni sekukhona nabantu besilisa asisafili sine-privacy or sisemthandazweni wey'ntombi. So that's my point. Back in the days, emhlangeni bekuba khona ibutho ne lile ibutho ukuthi izo-supervisor ne kunobhuti obaba abadala abakhona abazo-supervisor abazoyenza sure ukuthi iy'ntombi zibhekelekile and zi-safe. Mhlambe-ke okusekulekha manje yikona nawo ukuthi u-taxi driver kwakudrayiva iteksi ahlale lapha etekisini alinde iy'ntombi lezi ayilethile akusuke yoma emfuleni abonane ney'ntombi. But-ke nje ukubona konke into esengalungiseka engeke yaba yisihibe noma engavimbela ukuthi intombi ingasayi emhlangeni mangabe kungalungiseka indaba ye-privacy. Thina omunye umbono mayelana nokuya emhlangeni? Cha, njengoba bese ngiyileke mina ngithi cha, angivumelani nokuthi siye njengezintombi emhlangeni. Esizathu sokuthi emhlangeni bagxila kakhulu esikweni, but abagxilanga ekuthenini sibe zintombi ezifundile. Like sibe intombi ezineziqu kwetha sikwazi ukuthola nemisebenzi. Like bakwazi ukusilekelela like ekuthenini mhlambe basivulele mhlambe i-campaign noma i-organization ukuthi cha njengeyintombi nayi i-organization yenu nisebenze nifunde ukuzakhela amabhizinisi enu. Ngithi mina cha ngivumelani nokuthi singayi emhlangeni ngaleso sizathu. Ngiyamuzwa lapho mahlatshwayo uthi-ke Sigcebhe yena akavumelani nokuthi kuye emhlangeni ngoba ufika ngathi bagxile kakhulu esintwini. But that one has nothing to do with umhlanga. It has something to do with the community osuke uphila kuyona. Sifike sibe namameya, sibe namakhansela emphakathini sisuke siphile kuyona. Yibona abantu kumele bathi yazi iy'ntombi zala. Okay, kunama-NPO wakhona. Iy'ntombi zala siyibhekelela ngalo hlobo lendlela. Iy'ntombi zala sizenzana lo. Ofithi futhi-ke I truly doubt ukuthi njengamanje ayikho into esungiliwe elekelela. Leyo information leyo isuke iselektheni siyithole kubantu abarelevant abaseduze kwethu. But it has nothing to do with ukuya emhlangeni. So ukuya emhlangeni is still relevant. Sakuzwa sike mfowethu. But still sisamile ekuthenini asivumelani. Okay, siyayizwa-ke indaba yokuthi kanjani ntuleka nakhona. Asiqaleni la, singayidingi la, majuba. Sihlukene, sisiyamakhempu, but khona ikhempu ukuthi ekuzothiwa mangathiwa nje ngoba sizohlangana ngeyi-1 siyohlulela ama-final. Mangathiwa gidi ezala ekhaya. Ikhempu ukuthi ngeke ishayele izandla thina ngeke isenzele ukuthi asihlangene as iy'ntombi zasegatsheni eliyi-1. Siyakubona ukuya kaNongoma but futhi akunomama bethu abasiphethe. Hhayi ukuthi mhlampe iy'ndaba kufuze ngabe siyayingena thina eziy'ngane, but i-overview yezinto ezenzakalayo nani as nodwa aninakho ukuthi hey iy'ngane zethu lesi sibambisene. Nifika le nalo wenza kwakhe nje ukuba ukuthi asibuyiseni i-unit before sigijimele ukuthi sesiyale emhlangeni. Asiqaleni la sakhaneni sodwa ube ukuthi sihamba siyale vele nathi siyintombi sibambeni. Kube nepoint elenzakalile last year ukuthi thina ezimajuba sigcine singayitholanga emhlanga. Mhlambe saselapho ku-favoritism or ukuthi khona ababukelelwa kangcono kunabanye. I-unity madoda sesithenini-ke okay nale phambili asibambaneni as amajiji because into esihlanganisile or esisale ukuthi sihlangane ngobuntombi sokhuliswa nani. But nawe ngathi uzele ukuthi nami ngizoyikhulisa mina lo wasekhempini ukuthi angeke ngene indaba yakhe. So ipoint lami lithi i-unity ayikho. So with that asisibone isidingo somhlangano. So when it's not relevant again emhlangeni because you feel like ayikho ne-unity. The thing is, unity thina we think like izobuildwa khona emhlangeni. Like iy'ntombi from iy'godi ezihlukahlukene and stuff. If like hlangana sonke semhlangeni, that's where unity is built. Yabo, learn about our history, our culture together. Yabo, yeah, that's what I can say. So than that, uthi ngokwaSigcebhe uthi kwa unity ngafike yenzeke emhlangeni, but ngibuyele ngikusupport ngithi we cannot build leyo unity sesiphambi kwabantu. Sigcebhe mafungase is talking about mangabe sila sithiwa siyi-district yasemajuba district. Masifika laphaya siya kanjani emhlangeni siqhamuke sesiyibutho elihlangene elilodwa whereas sifeyila ukuhlangana sisasela. That one has nothing to do with umhlanga.
ilele kubantu abawo nomehlo ey'godini zabo la kusahlukahlukene. Into-ke ikhombani, ikhomba ukuthi emajuba silekha ngisho induna. Ukanjani singenayo induna ephethe iy'ntombi engabe iyona ibiza imihlangano e-right ikhulumise omama. Nginge ngize ngikubukele phansi ukuthi badala-ke oma abaningi, onomehlo abaningi badala nezinto mhlawumbe indlela abayibuka ngazo inani leyahlo leliyalo okureste kakhulu lokudala inkani nje mayihloliwe iy'ngane zayo emhlangeni, indaba yama-units, indaba yothando, indaba yokuzwana into engangena. Iy'ngane uzibona nje zinoqhekeko olungaka uthi makuqhamuka iy'ngane zekhempe ethile ukubona enye intombi ihlehlele emuva ingabi right, that's because of imfundiso asuka nayo ekhempini yakhe. Uqale lapho wangatshelwa nje ukuthi umntombi bakhe, it's not about yena yedwa but it's all about ezinye iy'ntombi. So leyo nto into esengafuna ukuthi ke kuhlalwe phansi ubuyele kwi-drawing board. Emajuba district we do have umama uNkulunkulu wethu, umama Mangweni esikholelwa kakhulu kuyena. Masingaqala sibuyele kuyena akakwazi ukuhlanganisa omama, ikhona omama babizwa ngokuthi usidla ngoludala. Ikiqala emuva into ilungiswe indaba yamakhempu ukuzwana, ezinye izinto zingaqhubeka ziye phambili konke kube right. Mina elinye point lami engilishoyo ukuthi cha angivumelani nokuthi siye emhlangeni. Izathu sokuthi thina njengey'ntombi asiyelanga i-purpose yasemhlangeni. Njengamanje emhlangeni intombi ey'ningi sey'focus ku-social media. Asiyelanga i-purpose yakhona ukuthi siyobamba umhlanga, sihloniphe umthandazo wey'ntombi. Ileli point lami ukuthi cha ngoba phela sesibona isidingo sesela ukuthi sithende emhlangeni ukuthi hayi sivelile phela. Yayibona leyo nto leyo. But that's one. Yonke into ikhomba ukuthi njengoba ngithi iqala ekhaya. Uthola intombi emhlangeni ifake iweave. Angithi nje ifake iweave. Kusho ukuthi iyekelelwe kwasekhempini yayo. Angeke uye emhlangeni ufake iweave. Hayi ngiyala. Nanini. Angeke uze emhlangeni ufake iweave. Angeke uzuye emhlangeni. Lapha emhlangeni akusindawo yokukhipha ifoni yakho. Angithi umbona ukuthi uphethe umhlanga, uphethe ifoni yakhe, ubamba i-content. Ingoba yonke into right now it's all about content. Omunye umuntu akazi nanokuthi lapha umese bangumhlanga siwe sekuminishana. Ukuthi masibuyele emuva kwaZulu iqala lento ifakwa yayinstilwe ngale. So there is that information elekhaya ematshitshini njengamanje. Ematshitshini njengamanje mawuthi uyakubuka ngeke ngize ngikusole futhi nokuthi phela babe bahle. Bagqoke kahle abantu isikhathi sakudala nesamanje ngesifana kuhle ukuvunula kube kuhle ngayo yonke indlela kodwa don't lose purpose. Leyo nto ke ngeke sayiblame sithi ilele komama abasuke bekhulisa intombi ukulifaka izwi lokuthi njengoba siya lapha kuyenzeka u1 no 2 no 3 njengoba siya lapha u1 no 2 no 3 akavumelekile. Angithi lento ifana nani emakhempini uthola intombi ithola umqhele. Wakukuphi kwaZulu intombazana ithola umqhele? Uthola intombi kuyacuzwa ucula ihubo intombi ihlafuna ichaphisi kuyabizwa ithi imkabayi kajama iyahlafuna ithi imkabayi kajama ilibe lokuhlafunana nechaphisi iza understand naleli hubo akekho umuntu owahlala phansi omtshela mase sihuba le hubo suke sisenzani suke sekuvukana akazi lutho yonke into nje uyicula akana meaning yezinto. So okunye is not about emhlangeni information eningi about amatshitshi njengamanje izinto zilahleke komama ngeke sakuthatha sakubeka endlunkulu ngeke sakuthatha sakubeka emashobeni ngeke sakuthatha sakubeka enyokeni. Abaphethe lezo zinto banabantu bathembile ukuthi nje bakunomama abasuke bephethe izikhungu thizeni abomama bayakhipha information e-right ey'nganeni ofisha abanye nomehlo ngeke sifanga manga bayakhipha information ingane mayifika phambili ngani ingane eningi ngihlula abantu asebekhulile ugogo vele usuke ehlele ebhasini uthi phumani niye lapha ya lesami niphuma niye lapha intombi zenzela ukuthanda and that has nothing to do with ukuya emhlangeni. Asivumelani nokuya emhlangeni simile nje lapho skim ahlehli nje. Hlehlani kodwa ngoba mina angithini ngithi hlehlani guys hlehlani. Yazi ezinye izinto esibhekana nazo i-district asiyenzeli kahle. Ufanda laphayana omunye vele ekhaya kuba right kodwa uyafisa uke emhlangeni yes unakho ukudla kokuhamba. Omunye uyafisa uke emhlangeni ekhaya ukuba nga-afforda i-snacks le-R10 afike lapha ngoba uthembile ukuthi i-district iyazi ukuthi iyasupply iy'ntombi zakhona ngokudla. Manje ayisakwenzi lokho i-transportation ayisekho kuba khona nokuthi iy'ntombi bekhipha i-transport embalwa ezinye zingakwazi ukuthi zinele ebhasini. Ogogo manje into abazenzayo bavumela intombi ihambe yodwa kwenzakalani iyareyishwa kuzoba i-40 kagogo.
kodwa ugogo niyazi ayithathe leyo blame because intombi ihambile yona. Abantu abakhuluma la they are from Amajuba district. Banemeya yabo. Bayizintombi. You've got voices. Why not go out there? Nithathe lamandla wonke lawo eninawo njengamanje. Niyokhuluma kwemeya yini irrelevant. Nichazele ukuthi amabhasi they are needed. Ziningi izintombi ziyakuthanda ngemhlangeni. Ngempela uqala ukuthi ufuna itaxi 400 rand ukuyisa intombi emhlangeni. Umunye umzala akayi-afford leyo nto. Kunentombi isineminyaka, it's been over 3 years, it's been over 4 years, ayikazi ngemhlangeni. Ngani ayinayo imali yokukhokha. Mawuthi uyakubuka nje sikhuluma nge-unit yokubambana komama vele. Kunomama vele ezabe iy'ntombi ziyohlala zithola i-favoritism. Ungena zona kuqala igqishelane zithi ifuwe emabhasini. Ezinye iy'ntombi ayisatholi. Ezinye iy'ntombi ziyajikiswa. Kwesinye isikhungo kuzothiwa sicela abawu-20 kodwa kwesakhe isikhungo kuhamba abawu-60. Then it shows ukuthi ngempela kukhona labo lokuthi akunako ukubambisana okuright ne-fairness. I-fairness okumele i-create obani onomehlo bebodwa. Then okunye sicele kuyo i-district mili support other districts they are supporting iy'ntombi zakuleyo district. Khona ama-medians angenankinga ngemhlangeni because i-district yayo ikhipha yonke into, ikhipha ngisho iy'kipha. To our district, Amajuba district, ngisho iy'kipha siyitholanga last year. Why? So this has nothing to do with ngemhlangeni. Ezinye izinto zisele kubaholi bethu esibathandayo esibathembile ukuthi bathathe serious ngemhlangeni for iy'ntombi. Sizoyivala ngoMafungwase. Sibonge futhi ithuba sophinde futhi siwuphikise umbono ukuthi siye emhlangeni. Sakuzwa lesikimu ukuthi uyas-highlight-ela ukuthi iy'nkinga lesi siyirezayo zibhekane nabantu noma abaholi bethu abakhona la. Asiyiseni-ke mhlampe khona la siyakhona okumele kiwe khona ukuthi njengey'ntombi esezi-out on social media kunezinto esiyibonayo from time to time. Sizoyihloniphisa indaba sisho ukuthi kuke kwaba ne-video thizeni esirculate-ayo eyobaba wethu njengamatshitshi esiyabuye futhi ukuthi siyothatha iyalo kuye sibuke or mhlambe abantu nathi esifisa ukuthi basithathe ngamanye amalanga ngezinye insuku njengoba ngeke sonke siphume ngemehlo madoda kodwa-ke abazophuma esifisa ukuthi abantu abayosithatha ngamanye ngey'nsuku zakusasa sizulu siyabaye babukele kuye sibe sesibona mhlambe singasho sithi ube namagama abuhlungu kumama abambisene naye. Angazi noma lokho kusiphotshwe basizakele kakhulu-ke ngathi abayibubudla basizakele kakhulu ngoba kuba ukuthi thina sihamba siyolalela ubaba owenza into esingeke mhlambe nathi sikhona ukumelana nayo noma siphilisane nayo in the future. So angazi noma kusese-relevant ukuthi sihambe siyolalela umuntu esibukela kuye esimhloniphayo but kube ukuthi ucirculate on social media enza izinto mhlambe ey'phambana nezinto asifundisa zona. Okay, on that part we could manje about Lamagama flu and stuff. I'd say that is none of our business because asazi what was happening actually there because the video started where so it's none of our business asazi how the fight started or what happened we're there emhlangeni because of our history, culture, we're not here because manje sizulu ukuthi ubani uthene evidweni sifuna ukuthola and stuff. Shaya la. Lalela ke mhlawumbe uStephu usayibeka kancane ukuthi it's none of our business. Ngizothi mina Mafungwase as a mother, ne? Kunezinto mawukhula ekhaya kini ezenzeka kini la uzalwa khona. Mazenzeka angeke nangelilodulanga uphuma uyoxoxa ngoba ezakini. Kule nkulumo ngifuna ukuthi Mafungwase kunezinto nje mawusakhula oyitshenayo ukuthi indaba zabantu abadala yini. Angihlangani noma ngathiwa lesengizwa ngathi manje ngivukela umuzwa wokuphawula. Sekukumbike njengamanje ngoba uthola ingane mhlambe umama nobaba bayaxoxa uzwe ingane isifakazi. Hayi wawungeke ukwenze kudala. Okuyinto kusafuna kubuyelwe kuyo. Le mina ngiyimi nje ngingaka Mafungwase angithande nanokuba nanombono ngoba nalomuntu okhulunywa ngaye ku wrong nanokuthi mina ngingakhipha awamamazi ukukhuluma ngaye ngubani mina. Ngimhlonipha kakhulu angikhathali ukuthi kwenzakaleni kwangenzakalani.
but ezinye izinto i-social media isisibulele ngoba sesithanda ney'ndaba kuze kweqe. Sesilahlekelwe nawo ubuntu nje. Imindeni nemindeni mafuna ungasemasingaya kini, imindeni nemindeni iyaxabana, imindeni nemindeni iney'ndaba zakhona. Ikhaya nekhaya linezalo esingazazi futhi azixoxwa ngaphandle. Bayagiya abantu basizakale ngaye, but uma ungaphuma imizi yonke le, there are lots and even more okwenzeka ukudlula lokho. So ngingayibamba ngithi Sigcebhe, mawuthi it's none of our business, it's none. It's none of intombi emhlangeni. Yabona njengamanje ku-social media usuze ukhanda ngisho ama-adverts, of which is totally wrong. It's wrong ukuthi ngingavunywa leyanto. Mina nje ngingaphoxeka uma ngingake ngizokuthiwa khona uqhawekazi engezokuthiwa impela ubeseshaya i-advert esekhuluma nje ngalolu daba. Ngaye ngisho ngithi akakhuliswanga yimina because umuntu okhuliswe yimina uyazi ukuthi sihamba sigcina la. That is our king. Esimnikeza inhlonipho engaphezu kwey'nto zonke noma ngathiwa kuthina. So nje that's why it's a no-go area. It's not open step esithini konje. It's none of our business. It's none of our business. Eseshilo Sigcebhe. So guys, kuphela lapha kudaba lethu angithandi ukuthi siye simnwebe kakhulu. This was the ladies. Usuku lokuqala namhlanje shilo Malumpeshu. It's all about ama stories. But ke Malumpeshu nje ebesho. Savezwa la ukuthi izobiqhubeka ithini into yethu now and again every month ne sithinta izinto ezithinta intombi, sithinta izinto ezithinta nina kakhulu. You are the one also suggested the topic ezothintwa. On our suggestion box uzosibhalela ukuthi alright guys ngifisa ke nesithembu sikhulumeni ngalento le nayo indaba ingidla nayo into ingishisa ethinta abantu nako kuthiwa amantshitsha yasoma nako ngizokuthiwa itshitsha likhuleliwe bakithi salibona kodwa lithazange lize lilale certain things enjalo. It's all about real stories esifisa zize la zishisa zimnandi sikhiqize siphume nesolution egcineni ne. It's all about ukuza nane solution singagcini sikhuluma indaba kodwa egcineni kwako konke isiphetho singabe sihle futhi singabe nane solution ne. Njengamanje intombi eningi iziyatrenda ukuthi abantu besilisa balala nazo ngemuva asixoxeli naleyo ngelinye ilanga singoqhawekazi. Thank you so much. Ukuze ukuthi siye emhlangeni. Yes sekukuningi kwenzakalile akukho kuhle. Into ethi uyafuna na ekuthanda ukugqugquzela ukuthi angithi uyazi ukuthi wena ngoSeptember ufuna emhlangeni uqala unyaka la uqala nawe ungafuna ukulungisa izinto sekulate asemba fethu sifunda amasiko ethu okunye nokunye solokhu sikuthumela kancane njengezikhalazo sithe ukuthi inkosi izosizwa ikulungise. Yes girl. Nekwaja. Sanibonani. Ngizothandwa ukubona ukuthi kanjena lesifundisi lemhlangeni because isikole sengenhlonipho ukhona amantombazane aphuma emhlangeni ngabe emadodeni awo so ngithanda ukuthi sonke simhlangeni.